Impilo enjani? Impilo enjani lena ephilwa lana? Abantu abasakwazi ukuphilelana lana. Wangibuka wanximfa wathi ngizenza ngcono. Kanti nguwena ozenza ngcono. Ngingaba ngcono kanjani ungicindezela, usithakathela, mina ngizosithabathela eyami incwadi engcwele. Noma bezama ukungithumela ngezulu uzungisize Nyazi lwezulu. Ngingayi kwagoqanyawo ngeyabo intando. Impilo enjani lena? Abantu abasalali ebusuku besaba omunye umuntu. Oh baba, uze uwakhathakhathe lawo makhathakhatha angafiki kweyami impilo. Impilo enjani lena? Yazi sengibonile impilo yimpi uqobo. Kukhona abalwisana nokuphila kwami. Oh baba ngisize ngilwele impilo yami. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, ngingesabi okubi, ngokuba wena unami. Uze ube yisihlangu sami esivimba imicisholo yababi kimi. Impilo enjani lena? Impilo enjani lena? Emini kuyahlekiswana, ebusuku kuyathakathwana. Le mpilo iphilwa njani na? Impilo yobulelesi, nize ningazibulalisi ngale mpilo yobulelesi. Impilo enjani lena? Impilo enjani lena sizwe sakaZulu? Izulu alinokuna ehlobo ukuze sidle ifutho. Sesaphelela nangumfutho ngoba alikho ifutho. Impilo enjani lena? Impilo enjani lena mama? Wamamatheka izingane zikhala ezilahlweni zilahliwe zingenagama namama ukuzengama. Mama ngiyabuza, MaZulu ngiyabuza, sizwe sonke sakithi ngiyabuza. Nginethemba ngelinye ilanga ngizophendulwa. Umloda poet, the king of poet. Ngiyabonga.